Sesiphakathi bayasibona abantu njenganje. Manje abantu basibona senza kanje. Yazi ngatrend le podcast Inkinga ngatrend. Inkinga yakho iyodwa. Yazi podcast abanye bafana ngatrend. Ufuna yonke into senza ngazuthi sizothula inkulumo kaMengameli. Uwe. Abantu bayasazi ke i-channel abantu bayayazi sibadala egemini into esesiyenza nje ukuthi silethe izindaba esihamba phambili ngaleso sikhathi. Umgomo nembandela nje kodwa ke esibukwa ngawe yiwo lo wawushintsha. Umuntu mesibukele uyayilike ivideo. Ongaka subscribe iwona ama terms and conditions esisebenza ngayo lapho. Thina sikwenza ukuthi sikulethele lezo ndaba ejabulisayo. Namhlanje bafuthu sisekhona laphana indimeni kaMaskandi okuyona entertainment industry njengamanje esenendaba eshisa ngendlela eyisimanga. Sikhuluma nje kunama boom noma laphana kunezinto engathini ezizimfihlelo okuyivela nje yabona ukuthi ziyababazisa. Angana noma sokwazi usibeke ibhadla nathi sibeke nje njengoba nakhona iqhongile njengoba phela ziqhongile nje. Phela thina njengebantu TV1 sina ilungelo lokuveza yonke into enzakalayo ehamba phambili. Kona ukukhuluma sikufuna ukuthi ukukhuluma kuyizela kuthina nje futhi hayi ngoba kuyithina abantu abanokukhuluma ngoba nalo kusize ngakho la akona ukukhuluma kwethu. Njengamanje sikhuluma nje besisababaza ukuthi imvezi emnyama laphana iveza ukuthi hayibo naba abantu bayikhokhobela umkayo laphana yabo. Besisababaza lokho. Kuyaba namhlanje sesivuka ngezinye indaba kuzovumbuka nje omunye umculi sithubeni akekho bekulindele ngoba uyilindele lento esiyenza kanje manje kuyona sibethile umculi untaba seDubai futhi uyabona into esiyenza manje thina sithi siyadlula kule nto yabo thina silinde usuku lwangomhla ka 21 imvezi enyama idate le green short lezi ya manje izayo so lento mawuyibheka iyaphela noma iyaqhubeka. Mina njengokubona kwami lento le iyaqhubeka mfowethu kithi futhi ngibona ngazathi angeke ziphethe kahle. Ngeke ziphethe kahle njengoba manje ilo intaba seDubai umculi. Intaba seDubai icula umculi lo Pholi lo Afro. And uzokhumbula ukuthi intaba seDubai lapho iyacula nayo umfezi emnyama. Bake basebenza impela nje isikhathi eside. Cishe ingoma ke izafika la ku4. Buka babili khetha umthandayo nayephi zikhona nje zikhona kwethu ubade ibaleni intaba seDubai ukuthi manje ke ngoba ngenxa yesikhathi asikwazi ukuloyisa ibala basebenzile futhi into abaseDubai ifikele kumvezi eminyama sisikhuluma eqiniso kodwa nje manje bayinkukhu nempaka ngoba futhi nayo into abaseDubai uvezile lokuthi wena uyisitha sami lapha uzokhumbula epage lapha le into abaseDubai lapha ibhale yazi yathi lo umfowakho Malo beshela azashele ngisho abafazi babantu abamithi futhi lento ayikazokuphela nje ayikazuphela ngoba awuthi nansi iluza into abaseDubai awuthi ngifundela nje umuntu ongazi ongakazi ayizwe lento kodwa uzofuna uyifunda wena awuyibambeka uyithatha study ngasesikoleni ukuba ngiyamazi lo mshelo oshelayo ngabe ngiyamkhuthaza ngithi shela kakhulu welokhuza ningayeki utefa kabi lo kanti uyakhohle ukuthi nathi sinawo awakhe ama screenshot amaningi kabi futhi yena ukwazi ukushayela umuntu emithi nimbona nje uyayibona futhi lento le nayi le part le efike yasiticelela phansi ukugcina ngicabanga ukuthi izositicelela phansi isithunzi semfezi awuqhubeke ndoda awuqhubeke sizwe ukuthi ukube ngisilima nje nami ngiyabe ngiyawadedela ubezokhala aze ayemkele idivorce wangcolisela igama lomhlathweni nje ngiyaxolisa bafowethu kubantu TV siyaxolisa ngokubiza igama likanje as if yena akabashila abafazi babantu ngiyamzwela lo abazomosha elakhe namanje ngisavikana nobubi besenzo sakhe ngoba phela yena wazi ukuthi uNkulunkulu la emhlabeni ngimnyanya kabi engathi bengamshela kakhulu uze ukhumbule imali owayidla wedwa wendoda osayidla namanje ngicabanga ukuthi imali ephathene nomculo lapho ibisiqhubeka ke into abaseDubai yaphala kanje epage layo ingoma ithe ingoma oqala bayicula naye ibambe kube isibili buka babili ikhumbula le ngoma yakahlisa kuba kuyihit ke Nomalizo lesithu Nomalizo nalethu umbhekana umkamfowethu ngabe encelise ngani bese kuba ilethe maboneke ngicabanga ukuthi iyona ingoma futhi efika nje kuningi ngizokukhuluma kwi-album yami 20 July lama screenshot ngiwaphendula izingoma mina angithi wena unensimbi enkulu unensimbi enkulu uyile umshini kaZomo uthi unepipe elikhulu elingeke lidlale ngaye elami lincane futhi ngiyisidudla
umama engazibambezeli. Mina ngeke ngilunge kule celebrity life. Nina niyazi polisha izinto. Baleke ngifuna asibambe la. Uyayilandela ni kuleya paragraph ethi la ethi khona angithi wena une 45 enkulu elingeke lidlale ngaye elami lincane futhi ngiyisidudla umama angazibambezeli. Uyayizwa lo, uyayiunderstand ukuthi kwenzakalani. Omunye umuntu akaunderstand mhlawumbe nawe uyasala nje. Hayi mina ngiyaunderstand. Uyayibamba. Yazi ukuthi yini le iluza lapha ukhothe screenshot la wathi waphethe. Shoot ama screenshot aqhamuka kwiqhawe. Iqhawe lalibhalela kushuthi umfazi womuntu uthi hey loyo Ngayibona umama angayibambezeli. Angayibambezeli umama mina ngiphethe uhlehla first. Manje uyayibona ukuthi njengamanje ikhothe encane nje siveze siyafuthi indaba la indimeni. Ayisazokhala nje basishithi ukukhuluma kunokwethu kodwa ukukhuluma kayizela nje sikhuluma ngento ekhona la. Sikhuluma nje semafonini nento awuthi nge-screenshot ukuze sizoyiveza mangabe isikhuluma ngayo awuthi nge-screenshot. Okay. Ngiphinde ngibuye eqhawela kithi. Imfezi emnyama iphendulile le. Iphendulile le ndaba imfezi emnyama ukuze ubone lento isaya kude. Uzobona lento isaya kude. Imfezi emnyama mayiphendula into abaseDubai manje uyipostile yabona umuntu abaseDubai la angazi ngathi usemgedeni muthi uyabheka. Yikuphi la? Athi yebo ifaka uPrenude into abaseDubai kuphendula yona la umzimbanyana omncane ngathi semgedeni ihlele ematsheni lapha yabona ukuthi kuyikhevinyana imfezi emnyama iyaphendula ke leli noma iphendula lenkulumo into abaseDubai imfezi emnyama la imfezi emnyama ibanga nje yinde kodwa lishaye kwabola mawuthi uyalalelisisa njengoba ivela athi kahle pitshana sidlali la sengizokusakaza wena mfana asilingani ngakuthola unje ezonke emkhukhweni namhlanje sengiyisitha kuwe okuhle ngakwenza kuwe awukubali usubala okubi kodwa nakhona kulawo manga akho ufaka ispice futhi wayesahlala ezonke emkhukhweni la uzonke akekho emgedeni kanti futhi masathi ukubheka futhi uma ngabe le nkulumo le kaMfezi Emnyama le nkulumo kaMfezi Emnyama ngoba ithi okuhle kuwe ngikwenzile ukubalisa ubalo okubi ongenze ukuthi kube kabili ngempela lento eshonto yaseDubai iyona mangabe uyayizwa vele umuntu mengabe ezothi lento usuyibalisa ubalo okubi kushuthi usukhipha izinto ezingcolisa igama lami kuphela kodwa ukuhle ngingakwenzela kona awusakubale ingakho ngithi ayiphiki kodwa ake silinde mhlawumbe ayaza kanti futhi lapha nephinde yabhala phela nemfezi yathi angeke izwe imiswe yileli igwala lona angizazi kahle izwathedela ama screenshots kusasa lokho ibhalile yathi ayizomiswa ngazi igwalelo uba ngani vele bese kuvelile ukuthi kunomuntu oqhamuka ngemumva othembisa imfezi emnyama ophathekayo yabo ukuthi hayi indoda ngizoqhawula ngento ethile ngemvilophe brown ehla nalawo mapost awubambe leyo screenshot la yabo kuthiwa neqhobela seliza nemvilophe brown lapha so futhi imfezi emnyama iyachitha lokho nje manje khombo futhi ngabu liphi lelo qhawe abantu kubalangazeleleke ukulibona ke iqhawe leli elifuna ukudla umfezi ithende abantu balangazelela ukulibona lelo qhawe and siyafisa ukuthi njengabantu TV1 njengoba sesiliqale lolu daba phansi emva kokuthi imfezi liveze kube khona ukuthi sihamba nani siyophetha manje selivelile futhi besinesifiso ukuthi imfezi ibe khona kodwa kwale ukuthi ke sigcine sitholile noma sikwazi ukuxhumana nayo njengoba bade sishilo kwivideo oqala ukuthi izobe ikhona ngenzeka kodwa ibe khona nje udaba lusaqhubeka nje mina qhawula ukuthi njengoba insizwe zombili ezibona iyavuthwa ke nje futhi iyakuthi iyashisa ithi eka Mfezi Emnyama nomuntu abaseDubai phela lezi insizwe ayishaya ibuya ngitshele mina ngalibuzana kulento ezenzayo uyakhumbula ukuthi angisana ngo2020 lapha ko2020 2021 nje uzokhumbula phela ukuthi umfezi emnyama lento nje umshopho uphinde umehlele ukuthi kusho abantu abazi njengoba eshilisa abantu aphila nabo abanye babo bazoshila umfazi wakhe ayiqali lento ayiqali uyazi umshopho nje sikhona nje le phela uyazi ukuthi yini yaqhatha umuntu abaseDubai nomfezi emnyama uyazi lutho hawi bayaqhathwa yiyo lento ukuthi ngithi umshopho uyabuya nje phela zayisenza ndawona lento umuntu abaseDubai washela umfazi wemfezi emnyama yena umaluzana umadladlayo umuntu njengoba ubona sebelokhunjana bephathelane ilokunjani nje imfihlo nombane ethi ngizodedela imfihlo yakho nalo
engane umuntu abaseDubai nje obethi nje wena wangcosela igama yiko lokho phela ukuthi ufeze inyama waya kwi-podcast yikho vele ya-podcast umbuso wamaciko mengikhumbula wafika wayibeka nje indaba ukuthi lo ngambambeshela umfazi wami ngaleso sikhathi umuntu abaseDubai nawo umfezi omnyama basebenza ndawonye kanje so iyalwa yona le mpi futhi nje isekude kakuphela le mpi isekude kuphela futhi njengababukeli njengabalandeli kunabalandeli babo labantu abangafisi ukuthi kuze kufike kuthini iziphelele ezandleni kunabalandeli abathanda ukubabona bendawonye into kanje futhi iyalungiseka ngicabanga kodwa ake silindeke sibone ukuthi ekuqhubakalani phakathi kwabo phinde futhi siyishintshe kancane noma siyibonge elinyiso futhi yonke lento lokuqhubeka nje ukuthi impezi emnyama kunabantu abashela umfazi wayo kunama screenshot ezafuna khona singenayo shot ayezani ngoba cha isho incane impela ayincane naye ukhuza ndlame ezifompa ngosuke yabashot hayi lo muntu wejahela itrend nje ukube kunama screenshots akhona ngabe asephumile phela nokhuzana uyathinteka njengoba bekuthiwa nje abantu abajolo posting ani kumanje kunamhlanje nje ukhuzana into epostele ukumfanyana nakho okuncane okuhle nje so uyathinte njengomuntu ojolo ukuposta so imfezi emnyama ukhuzana manje ngabe useyidedelile ama screenshot ungathola into engekho futhi kodwa futhi usho ukuthi i-trend singabe sifuna ngaleyo ndlela ukuthi kube ukuthi sikhulume nangabafazi sifake ngisho abafazi buka phela uthi kambe ngifuna nginaphi okay uthi nginapha abantu abaseDubai khona into engifuna uyinotice sikhuluma ngokuthi mhlawumbe amaqhawe ayizabele itrend nje ngifuna ukubheka lento ekushow ukhuzana mina ukuthi mengabe ethi leli bandla lizama itrend noma imfezi emnyama izama itrend thula ubukeke siyelapha ezansi kwikuzana kwi-paragraph ka Dubai kuningi engizokukhuluma kwi-album yami nge-20 July already njengamanje siphakathi nawonyaka into abaseDubai iyapheka ngithi so what if vele kulungiselelwa ukuthi imfezi emnyama imfezi emnyama izokhipha ngakudala yabo izokhipha imfezi emnyama yazi imfezi emnyama ikhipha kabili ngonyaka ikhipha imfezi emnyama ikhiphe amabunjwa mase sibhekele ekuphileni konyaka yabo so nje imfezi emnyama izokhipha vele ukwazi ukuthi futhi ungaqhamuka usokhipha nje lonto uma ungumculi ungakaze ube semathini usikubotha usekhona endimeni kuyadinga ukuthi nawe sikubotha ukhona endimeni ngendlela esokubona ngayo so what if vele amaqhawe phezulu kwento enjalo ukuthi hayi no njengoba ngizokhipha le album okwengiqala ngithi ususa uthuli nje lezici ngithi ngixhopha abantu nje becike icala bevula amehlo uthula ukuthi sengela ngealbum yenze nje kanjalo mfowethu uzakahlahle ake ngithi uzama ukuyibuyisa ngaleyo ndlela azazi ngayo ebantwini ngesazi mhlawumbe nje vele into kanjalo kungani aloko njani abantu beqala manje ukuthi bashele unkosikazi wemfezi mekuthi into yamanje ngoba phela into emanje evela manje le emva kwesikhathi sideka ngame ukuthi into ekade yaqala ukuyenzeka le why bekade ethule sonke lesikhathi ende futhi inguthi khwebu lapha uyakhumbula ukuthi into eke yakhalisa khona into eke yakhala isilile sike sakhala welile wathi uMahladla akakama ukuyiposta insizwa la ngaphandla wathi akakama ukuyiposta insizwa la ngaphandla ikhona ayiziyadelisa futhi uma welezo bese ukhona base ukhona naye abade sekuzwa kunuka ntungana futhi khona ade sekunuka ntungana vele nakumaweliza bese kuboni kodwa asazi noma ngempela uma welebelo bekhuluma ngoba kukhona vele asekusola noma kuyaqondana nje ukuthi mhlawumbe amaqhawe afuna ukuphusha umsebenzi nokuthi uma weleza uke wakhuluma into kanje mhlawumbe kuyayiqonda ngicabanga ukuthi mfowethu kungaba kubi kakhulu ukuthi ekutheni umsebenzi bezama ukuphusha ngalendlela thina nathi sibazi ngomculo balekile ukuthi siqhubeka sibazi ngawo umculo hayi ngendaba ngezinto ezipersonal podcast yethu le ibantu TV1 le bafowethu amaqiniso siyakhuluma siyadlala kube khona futhi siphinde sikhuluma khona amaqiniso angivele sibheka ilukunjani senza lento ekuthiwa yini njengo sport 10 ukubheka ukuthi ngempela lento eqhubekayo yenzekalayo yenzana siya analyze ubona uma ngabe ukuthi bafuna itrend bayaphetha ayikona ake singabajaji kodwa ake singabajaji ngoba i-marketing strategy umuntu uyena o-understand umculo ngithi uyi-business yabo kodwa ke ake umculo uyi-business uqinisele mfowethu umculo uyi-business i-marketing iyafuneka marketing iyafuneka ake sithi ke mhlambe imfezi emnyama iqinisile ukuthi ngempela kukhona abantu abakhokhoba abaphuma ngale
emva kwayo hebeni yena ibazi bebhekene kanje labo bantu kodwa bayakwazi ukubaphume ngale emva kwayo beyokhuluma noMadladla abo beyokhuluma laphana nesicholo sakhe ake sithi le nto eyiqiniso yabo nesithi mhlawumbe le nto eyiqiniso mina ngeke ngiqamba manga lento esho welile ukuthi akukhoxisa ukuposta ithombe kaMadladla lapha lokhu njalo ku Facebook ayikhoxiswe le nto uyazi mina ngeke ngize ngimjaje owelile lapho ngoba cha iyaposta imfezo futhi ngeke ungabi nomona iyaposta imfezo emnyama shuthi amaje ungasola umuntu oyishelile umfazi kaMfezi ungamsola nomuntu oshela umfazi imfezo emnyama umfoka Khumalo uma ngabe umfezi emnyama eliveza kanje ukuthi benoMadladla baphilisana kamnandi mama lakhe ukulubona udalile mama esikhuluma ngalo alazi ushuthi umuntu ushuthi insizwa ziyengaka nje mfowethu phela laphana kunabantu abalandela imfezi ababona yonke into ayifaka laphana inkundleni zokuxhumana kunabantu abalandela uMadladla ababona yonke into ayifaka inkundleni zokuxhumana kodwa angimiyeke uMadladla sayid ngoba akekho omningi kakhulu kodwa imfezi iningi and iyapost uyabo uyamsola nomuntu ogcinile ngeka nje ngoba phela yawo uMadladleni ngimsole mina ukuthi ngimsole umuntu ogcinile ngeka insizwa yalingeka la ngaphandle futhi akusolwa yona imfezi ukuthi ngani yona imposta kangako Madladla yabona nayo imfezi nje ngoba isoleke ukuthi nayo uNtaba Sedubane ngoba isola nje eveza nakhe seveza lokho nayo iwumuntu yalingeka yabona mangabe ukuthi kuyiqiniso lokho okuvezwa uNtaba Sedubane yabo ukubuka nje ngoba phela mangabe mhlawumbe abanye abantu vele abayithanda into enhle ukuthi kwabanye abantu bayifuna bengakubona so ingakho uma umuntu kubalekile ukuthi into yakho mayinhle uke nje kubangazi ukuthi ikhona ayikho size singa-understand nathi njengoba siyigcina sibone ngey'ngane kumanye amaqhawe afihlile nawe ungawazi afihlile yabo lapho endemeni kaMaskandi sesiney'ngane ezamakhaladi nje engwayithoni lisisi njengey'kozokhozane omabazi uma uthi uyabheka nje awazi ukuthi ngithi uma wey'ngane zokhozane nje okhozane beveza iy'ngane ngathi zamakhaladi wasazi uma wengane yakhozane unjani mhlawumbe esinye isibhamu nje angathi mengasethi yamveza endimeni qhamuka igwili lapha namalonda zaseThekwini zibuhlwithe njengamndabazala lutho yabo so kubalekile ukuthi ezinye zezinto vele iphelele ekabeleni bekuthi yindaba zento semakameleni yabo mfowethu ukuvimba nje ukuthi kungagcini ngempela sekuba nezinkulumo ezilandelayo njengoba umuntu odumayo ngaka nje vele imfezi angeke ngabe khona izinkulumo emva ukuthi aposte mhlambe umkakhe imposta ngokuphinda le izinkulumo vele ngicabanga ukuthi ezohamba ngegcezi imlandela aposta besendlini baposte besimabhalcony ubone ukuthi kudliwa usoft life la ziya-enjoy ingane yinhle into yey'ngane manje iBandla lithande leyo nto elinye lifisa ngazo ukuthi nami ngizophathwa njengemfezi mengase uyabo ngingene ezicathulweni zemfezi lapha kuMadladla so ihlukene kaningi lento mhlawumbe kubanjwe itrend mhlawumbe amaqhawe hayi afuna ukuvusana nje akuyiselana egameni ngendlela kweyona kodwa into mina ngiyabona lo mshopho kanje usazovela kakhulu endimeni ngokubuka kwami uyabona angeke kugcina ngomfezi emnyama neNtaba Sedubane isizohamba iveze ke nakade besaba ukuyiveza ukuthi ngoba ukuthi ayibonakho ngicabanga ukuthi baningi la emculweni njengoba besikimene ngokuba abangani noba sazohamba kuba umshopho oqhubekayo le akusinto ezophela sengibonile sengibuka ngelinyiso ngazi into esazokwenzeka ukuthi basazoshelelana izintombi oma sezintombi abafazi kona asazi mhlawumbe vele into mhlawumbe nje imfezi emnyama isiqalile yagonyuluka mhlawumbe khona abanye abasazogonyuluka ukuthi nami yazi sengeke ngagileka yabo mhlawumbe khona noma umculi nje usazogonyulukani bafethu sikho lapha kubantu TV1 mawufisa nje ukugonyuluka public nje sihleli nawe sishayele usifonele nje ngasese usitshela hayi madoda phela nakho nami ngeke ngagileka bese uyasondela ke siyibone into okukhuluma ngayo sithathe ke sibeke ebalazweni ngoba usho ukuthi mawuza kuthini mawuhlebela thina asinayo imfihlo uyasihlebela nje mase usihlebelele shuthi leyo nto ufuna ukuthi iye kubantu ingagcini iphelela kuthina ngoba thina sibizwa ngani public bani public figure public figure okay public figure sisebenza ngabantu so mangabe nje nawe ufisa ukugonyuluka
umuntu akasondele samkhuthaza ozokhonuluka. Ngabe uhlushwa yini ekhaya, ngabe unasimo sini obhekene naso empilweni njengamanje, ngabe yini ezicindezelayo, ngabe ubani noma endleleni yakho, ngabe uhlushwa ubani? Sikhona siyibantu TV1 sizokhona ukuthi sikulekelele uma ngabe inkulumo yakho udaba lwakho mina uzolifike endaweni eziphezulu mhlawumbe ezibandakana okhothi, siyalithatha luseluse khona lapho, siyakulekelela lapho. Socela bafethu niqhubeke ni-subscribe ni-like laphana. Mina ngumthobisi Maphathe Fika MC, abantu abangazi kakhulu laphana ngiyatholakala ko 76-839-1311 076-839-1311. Siyabonga kakhulu bafowethu, qhubeka ni-subscribe soniphathela indaba eyishisayo futhi so lesilandelela udaba esiniphathelelwa njengamanje ake sifocus kulona nezinye kodwa ezimeceleni nezinye bafethu zihlukahlukene kodwa njengamanje masikandi lolo udaba olusatrend olwemfisi udaba seDubai usengenile naye phakathi asanda yabo kodwa lesolosi la emva kwenu. Siyabonga kunina nonke nibuye nazama finyeka khona lana esikhona njengamanje sophinde sihlangane amanye amavideo alandelayo ngokuzayo. Hayi sibambe khona la perfect.